Ma. Kwenzeke ukuthi ngibonile. Ubone semingizokisa manje. Mengise Henta vele uthi ubone bani? Ngibona uvini. Nalo wakithi lo sengevese moze ngathi ikati kubona ubisi. Ngasho. Kodwa mina sasa ngifuna uqinisa nokulecala mina ngayo. Hawu, ucala nani manje? Angisambe ngithanda ngayo. Angazi nami ukuthi ngathini. Angisakwazi nokwabeka amagama sephele wona. Awona wena mhlanga, cha lapha apha empama.